Kuphinde kubi la kufinyela khona lo mbuso njengamanje ukubingelela umathi into wacebisa intombi zami ishalazola zibuzadala ngabe kudala zamqomo. Sangoma science ikhomba phela nefice esoshana kanjalo ngathi umntwana umuntu onqoma nonkomo. Baya ukutshela abana lwazi ngana kwethu usuku lakho lokuqala la ngicela usubscribe, ushare uphinde comment kanye nathi. Ngana kwethu ngijabule kakhulu ukuthi ke usuyingxenye yethu. Ngicela ukuthi ungalenzi iphutha lokuthi uphume ungasubscribe-ile. Ngicela ukuthi ushare uphinde ucommente futhi uzothola notification ngaso sonke isikhathi uma ngabe sikufaka umyalezo. Kanti-ke uLusanda umangaze abaningi wadlala ingoma yepho emva ube selandela emva kwamjabulisi emcimbini waloko igcokama le ngoma ethi sizokhathala phatha umhlangano sizokhathala ihonqane kancane umhlangano. Bayivuma abantu bayijabulela kanti futhi-ke ibukeke leya ngoma igudla noma-ke iveza elinye isayidi laLusanda-ke kanti ube sethi uLusanda yena uyosekela yonke indawo akazukuma ndawo akazuvunjwa yilutho futhi uyosekela nje wonke umuntu afisa ukuthi amsupport uyomsupport ngothando lwakalafu. Ngana kwethu ngiyafisa ukuzuzwa lakho nomuvo lakho mayelana nendaba kaLusanda ukuthi-ke yena isinqumo asithathile sinjani. Ngabe right uLusanda? Kanti futhi mina ngibona right ngoba abanye abaningi bayaphikisana nendaba-ke akwenzeke ngayo noma ngendlela okwenzeke ngayo. Kuthiwa-ke uMr G uthola ithenda yokufona ethi-ke lalela wena kuthiwa ungalaphana emcimbini wegcokama umuke waya awuzuqashwa kumbuso wamaciko nge-24 September lapho khona-ke kusho khona-ke uNgizwe uzokhumbula ukuthi-ke uNgizwe uvule ube senza i-live video emva kokuba-ke kwenzeke lo mcimbi wegcokama elisha. Ngicabanga ukuthi-ke ebencoma waphinda futhi wasekhuluma-ke ngayo-ke indaba yakhe uGezani ukuthi-ke uze washa izwi ethola ithenda-ke yokuthi-ke laphana abaculi bafanele ukuthi bengayi emcimbini wegcokama. Ukhona umbuso ngane wethu lapho khona-ke uLusanda eyibiza nawo umbuso wakho umlaleli wami uthokozele. uLusanda sazongibingelela bingelela boy uyabalela lomthatho sizokhathala phatha umhlangano sizokhathala phatha umhlangano sizokhathala phatha umhlangano Ujana wethu Chaba mfowethu ngiyambingelela lo mbingelela uLusanda wakhuma le nquthe ePofana isikole umfana edla amanzi Chaba mfowethu ngithi nathi ake sifike lapha sizobungaza intenhle iyanconywa bafowethu makuhle mele sihlezi sijabula singakhohlwana samacingo hlezi kube mnandi nje yingakho nathi nisibona sikhona la ngeke umuntu esingeke simxhase bafowethu bonke abantu sobaxhasa thina ngoba sinothando asinamba sayidi bafowethu yazi ngiphethe nomfowethu la bafowethu becela ezonibingelela naye kungaze kuthiwa uLusanda uye yedwa nje kumgqumeni esimaziyo kanti sibaningi bafowethu sibaningi nokuqalela kodwa bafowethu unamahlonyana kodwa becela nje abingelele kuphela nje bese sidlula Yenza zapha lesi. Umfowethu omdala bafowethu lo. Hawu. Ngibonani. Ngiyayisizela lo wakumbalo. Wakazijakiwe. Ngisengingesiza ngaba ngisho lutho kakhulu ngiyabonga. Hayi sibona mfowethu sesivalelisa nje manje sabonakala. Lozo ke mayisinetha. Abafana baphofa ngathi kajike ngasenke ePhaweni madoda laba. Sebekhulile bakhula abafana.